7 talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Let me welcome you to Indaba Yesintu on Kakasi 7 o'clock njalo ngolwesithathu, and la sikhuluma khona indaba ethinta isiko, isintu, umsama njalo njalo. So le show uyayithola app Kakasi FM is just for that, because ama podcast akhona uyakwazi ukubalalela, and ngizocela nje ukuthi once you've downloaded the app Kakasi FM, mawusufikile lapho search for Indaba. We have a channel there because we VIP mawumlaleli wendaba, and then you get there and register as well, and you watch it to YouTube channel Kakasi as well, and then on social media that's when you see in a page elithi Indaba with Alex on Facebook, na Twitter ngangithola na ku Instagram, so that uzokwazi ukuthola uthini esikhuluma ngayo. Namhlanje sibheka bakwethu indaba leyo ukuthi kushona umuntu ngengozi, i-accident, kube ukuthi mhlambe umuntu was murdered, and kunezinto ke eziyenziwe eziritual yokulanda lo muntu kwiscene of isigameko, and then bese kuzoba khona neminye imisebenzi eyenziwayo yakhe nokuvala isikhali and all of that, but abaningi bathi okunye kwakhe kunesidingo. So namhlanje we are discussing that nanokuthi kwenziwa kanjani. My guest ke la uDokotela umnikathi uMakhosi Dlomo. Dinangwe sikumukele Kakasini. Ngiyabingelela kubalaleli emakhaya, ngibingelele kumne wethu ubaba umlaba, ngibingelela nakuwena Sohlaza. Siyabonga kakhulu Dinangwe, and we have ke ubafakazi mlaba naye oyisazi sesintu ucimba sikumukele. Ngiyabonga Sohlaza, ngiyakubingelela abalali bonke, ngiyabingelela bese ngibingelela uMakhosi eduze kwami. Amen. Ngama ngiqale kuwena ke la Makhosi etheni amadlozi ethu there ukuthi us protect angithi kunjalo. Yeah. Uma umuntu ezoshona ngesihluku kanje asuke esekuphi ngaleso sikhathi, kusuke mhlambe ukuthi someone or something has to be blamed on that ukuthi yenzeke, noma kusuke necala usuku lenzile, because phela they are supposed to protect you. Ngokukhulu ukungangabazisa ukuthi amadlozi vele amelo ukuthi asivikele. Nanokuthi ke umkhawulo wempilo yomuntu akekho umuntu owaziyo. Yes. Ngokunjalo futhi asikwazi ukuthi umuntu uyogcina ehambe kanjani, ngoba singasho ukuthi amadlozi angakuvikela esihlukweni esithize, kodwa ukuthi uyohamba kanjani, uyohamba nini, kwathina sibuli isikhathi esiningi asikwazi ukusho lokho, ngobani impilo yomuntu yazomveli nqangi. Okay. But into esuke izokwenzeka kuyenzeka ukuthi uthola ukuthi lento yengozi isuka kumkhokho othizo khona ekhaya, uthola ukuthi lento yengozi nje khona la yenzeka khona la ekhaya ngavalwa. Iyenzeka into yobungozi uthola ukuthi izongena ngobuthakathi kwesinye isikhathi, uthola khona umuntu ocuphe into ethize, ebese uthola uyalimala ngengozi either yemoto eyesikhali noma yini. Yeah, so my follow-up question get what you are saying, khona igamulishile la uthe kuyenzeka ingozi ifike ekhaya ngomkhokha, kusho ukuthi ngesikhathi kuvela leso sigameko akuvalwanga. Yes. Kwenziwa kanjani lokho? Say for instance nanga umuntu fake car accidents noma mhlawumbe ukwaziwe wazo washona, ukuze lento ingabe umkhakha yini kumele yenziwe ifamily. Kubalekile ukuthi imigomo noma imbandela ethize ilandeleke from the time umuntu esuka kuyiscene ye-accident, ngizosho njalo, to emotionary or wherever la umuntu ezothathiswa yisuka khona. Yes. Kuzohluka ke esikhathini samanje wamesothi sodla ngolidala, kudala vele sasingenawo lezi zinto zamamoshwari. Yes. Umuntu wayesuka lapha esigamekweni ezekhaya. So kwesinye isikhathi ezinye izinto sesizama ukuzibhandisha ngesizathu sokuthi sekufanele asuke lapha ya aye, kodwa qala ubesuka kulesa simo sesigameko engizothi mhlawumbe bekushaywa nangenduku mhlawumbe, ngoba into eningi esezikhona manje zazingekho kudala, kodwa ihlahla lalisebenza from that time ahlanjululwe loyo muntu from iscene, you understand, ukwenzela ukuthi uma esezofika ekhaya futhi akangene ezoyendlini, ungene sezoya elibeni straight. Okay. Yeah, understand. But kube sekukhona imgilingwane ethize yenziwe kuye before aze angene ngaphakathi egcekeni lasekhaya, ngoba lo yamkhokha ile process ekuthiwa ukuyivala owenziwa ngaleso sikhathi before angene ekhaya. Sure Dinangwe. Cimba ungeneke lapho nanguMakhosi ekhuluma ngendaba yokuthi kufanele kube khona umsebenzi ozokwenziwa mangabe umuntu eshone ngesikhali noma eshone ngengozi. Iqiniso Sohlaza, ikhona imisebenzi okufanele ukuthi kudlulwe kuyona
ngaphambi kokuthi umuntu azagcine azongena ekhaya bengithi angigxile kakhulu kule eyomkhokha sohlaza ngoba omunye uzothi umkhokha uyini khona lokho umkhokha uzokhumbula ukuthi kudala wayethi mayiseshonile umuntu ngesikhali noma ngengozi angangeniswa ngisho ithende lakhe lalimiswa ngaphandle lingabibikho ngaphakathi ekhaya ngoba bathi uzongena nalengozi phakathi kwekhaya so uzokhumbula ukuthi umkhokha ungavalwanga okusho ukuthi lo muntu ongcwatshwa yedwa lapha wangafakwa emathuneni asekhaya kanjalo nangokobundeni ugcine sebandlululeka ngendlela asuke eseyiyona uthola ukuthi usegcina manje usebuyela kwabasemhlabeni uyokhoza enye ingozi because uzo invite manje azoba nayo njengoba umuntu obandlululwayo ngendlela ahambe ngakhona that's why kufanele ukuthi uma ingozi siyenzekile kube khona ukugezwa okuthize nokuvalwa okuthize ukuze lo muntu engangeni negazi emndenini right so lo msebenzi uzokwenziwa endlelani umsebenzi wesilwane kumbe mhlambe umsebenzi wamanzi nje noma kungaba ukukhuluma kuba umsebenzi wesilwane uzokhumbula ukuthi uma esefikile abanye baye besebenzise imbuzi mhlawumbe omunye uzoqala ngenkukhu athi siqala simhlambulwe simgeza amakhaza ukuthi usuke emakhazeni ukuze engangeni nalamakhaza emndenini bese kuba yiyo ke lembuzi le ezovala amanxeba noma ezovala leyo ngozi leyo kuyadependa ukuthi umuntu ulimele kanjani and uzokhumbula sohlaza ukuthi izinto eziningi ayisahambi ngokosiko seyihamba ngokomkhuba segcina manje ukuthi thina la ekhaya umuntu mayelimele senza kanje bengizothi mina thina njengesizukulwane esiqhamukayo asifundeke imikhuba yekhaya ngoba sesenzela amathonga esimanje hayi lawa ya angalesa sikhathi sikhuluma ngendaba yokuthi umuntu eshonile eshone ngesikhali noma ngengozi yipi process okumele ilandelwe kusukela ngelanga shone ngalo kuze kufika ukufihlwa kwayo inamba yami ithi 0861596596 Facebook page ithi Indaba with Alex ngothumela question kumbe i-comment and kulolu hlelo we also invite ulwazi onalo makuthi mhlambe ama guest ami akakathinti kule ndlela owazi ngayo I would like to hear your views as well ngino ufakazi mlaba bese ngibake nomakhosi mnikathi inamba iyo leyo ka 0861596596 now ukhona igama elike langena walishiya uhafu emnikathi ukhuluma ngendaba yehlahla ayichaza leyo process yokuthi ke leli hlahla lisetshenziswayo liyini kwenziwani ngalo leli hlahla uma kwenzeke lengozi all right into yehlahla ivijulile sohlaza because sesi uke wathi into uza kwethula wathi sekuhanjwa nangemkhuba uyabona uthola ukuthi la ekhaya anesizo thatha ihlahla mhlawumbe because kukhona ihlahla elilanda umuntu wesilisa kukhona ihlahla elilanda umuntu wesifazane ake sithi kushona umuntu wesilisa sizosebenzisa umlahla nkosi makushone umuntu wesifazane I think umganu yes and then uma ngabe kubalekile ukuthi senze sure ukuthi sisebenzise ihlahla right that is number 1 because into futhi ozoyikhuluma kuleli hlahlo ozolisebenzisa ibaluleke kakhulu ngoba leyo nto yenza ukuthi because ukhumbule la ukuthi uzolanda umphefumulo walomuntu and lo mphefumulo walomuntu ugcine wona uba involved ngizothi in this accident you understand so ngalesikhathi ke sesifika kwiscene ngizosho njalo noma isikhathi esiningi akusenze ukuthi sifike during the time yescene ngoba isikhathi esiningi sisuke sisathukekile sonke sishokekile ake sithi sesiyabuyela ke sokusuku lokuthi uyolandwa uyayibona leyo into ozoyichaza lapha yivi balekile ngoba ibiza ukuthi muchazele lo muntu ukuthi akuyona indawo yakhe le that's number 1 yila elimalele khona le kabhlungu ngesihluku ungavani nje uthi phumzile dlomo sizokulanda hamba ekhaya ichaze lento ukuthi aka understand ukuthi the tragedy le yenzeke la sizomthatha manje bese siyomhlambulula yona so that mawuzohamba nalo moya uhamba nalo moya nawo kwi-understanding yokuthi the time nifika lapha ya la izohlanjululwa khona sevalwa naleli hlahla silishindawo
You understand? Okay. Sesiyahamba naleli hlahla ngoke emndeni nemndeni ke kudlulwa wherever la kube khona ama sports ake ngithi nje mhlawumbe uye emoshwari ngoba soqala la siye emoshwari ebese siyabuya siyaphi manje sesiyalapha ngaphandle ekhaya la ihlanjululwa khona ukwa highlighter kumfowethu wathi akungenwa ngisho nangaphakathi kwakungangenwa kudala kwakuba ngaphandle so the ritual mayenziwa iyenziwa ebese yenziwa nakuleli hlahla kungakhohle ukuthi whatever muthi ozosetshenziswa alichelwe naleli hlahla lihlanjululwe that will help us mase kufike ekutheni mhlawumbe umuntu lo ozothi makuhamba isikhathi abuyiswe yalinganisa uzobe sehlanbulukile from the accident egeziwa igazi ngalesi yasikhathi then ukumhlambulula then ukumhlambulula mhlawumbe senzelwe idina sekulula ngoba igazi saligeza ngalesi yasikhathi. Okay, unombuzo 0861596596 before ngiye kuma questions uma lihlelo fiqo siluphakathi ungaphatheki kabi mawusilalela kokuqala zikhona nezinye inhlelo moya ku YouTube uzoyithola and na ku app kakasi FM nginamakhosi mnikathi kanye ke no baba umlaba wahamba anonymous. All right, na question la in fact it's a comment evela kumkwahle ezothi kuhlatshwa imbuzi agezwe ngaphandle komuzi before angeniswe egcikeni. That is correct. Bese kubakhona ke leyo kuvala umkhokha ngoba if ningakwenzi bayaphela abantu ekhaya behamba ngendlela efanayo. Bengifisa ukwenaba uthi ngishawa ibattery. Then bese kuzoba khona omunye ezothi udunge sophofu. Uma ngabe ningazange ninake leyo nto ngabe lokho kuthiwa khona into kuthiwa umkhokha kanti isimo esifanayo anizange nisivale. Yes, and then bese kuzoba uthobile mnguni ezothi ngilalele then ama guests are correct because kumele nimlande kwi senior accident oshone ngesikhali nimgeza amanxeba bese niyamngenisa naye. All right, and then bese kuzoba ke usibonelo ezothi enye into ufuna abantu bayikhumbule ile ukuthi kumele iqalwe engakangcwatshwa hayi lento yokungcwaba singakalungisi. Here's a question again then kusho ukuthi mangabe ukuthi mhlambe khona umuntu olalele ozothi asikwenzanga thina prior to ukuthi angcwatshwe kusangakwazi ukuthi ukwenze sewangcwatshwa usulungisa into kwakumele uyenze before azangene emgodini. Impela sohlaza kumele kube kanjalo bekulungise ngoba kusuke kwakuyiphutha kwakhona ukuthi umuntu azangene kungadlulwanga kuzo lezo gaba. Ngifuna uqala ngisekele lo mbono womlaleli othi kuba nenye imbuzi maseqeda ukuvalwa ngaphandle bese kuvalwa lomkhokha because le esiyenza la ngaphandle sivala lamanxeba ukuthi engangeni nasimgeza leli gazi ukuthi engangeni kufuneka ke manje kube nempahla kusetshenziswa ngendlela ezihlukene. Bakhona basebenzisa imvu ngokuvala khona bangayisebenzisi imvu khona basebenzisa imbuzi ukuthi bevale lo umkhokha lo ukuze lento ingalokho iqhubeka phakathi kwekhaya. Ngeke ukubhanqa kokubili ngembuzi eyodwa ukuvala inxeba kanye nomkhokha. Umkhokha usuku usuthinta sohlaza into yabantu abadala ukuthi khona bahamba ngalomkhokha. So lapho suke sesikhuluma ukuthi nani enahamba kanje siyayivala manje lento kanti lapha ya simgeza lamanye kodwa lapho ngifuna ukuthinta khona kancane isikhafushane nje bengifuna ukuthinta kule ndaba yehlahla le ebithintwa umakhosi iyona ndaba ebaluleke kakhulu because indaba yehlahla kuyenzeka uthola ukuthi lento iyaqhubeka iyenzeke emndenini sinobaba omncane lapha ya ubaba omncane uhambe ngangenela nabala ekhaya but ngenxa ukuthi uyena osesele uyena ozobamba leli hlahla lento izolokhu iqhubekile because uzophatha ihlahla ukhulumisa umuntu ongasekho phezulu kweinhlambuluko ezithize eyingenziwe la ekhaya. So definitely lento izogcina idala omunye umkhokha kuhamba abantu ekhaya. So kufanele kukhethwe ngendlela efanele ukuthi ubani uzobe ekhuluma. Yes. Sure. Angithathe ulakho kaDube Mtuba sabona lakhe usekatasini. Futhi yes ngilalele izwakela. Ngiyaqala mntaka bacana ayengibuze nambazi laba njengoba beyivala nje ngale yokulanda umuntu nakho mhlambe besenzani nomnewethu kunembanga emikhulu nje nakho ukusezela emhlabeni kufanele kube yini yomntana lapho khona kuba njani ukuhlobana naye mhlambe ngeke ngishiye endleleni ngokuthi ulanda umuntu onjenganami. Umbuzo wesibili umuntu maselondoloza sesibela phakathini lento yokugaxula kuzipho inkinombo kanani ukubiza ukuphini kungidide mina noma mhlawumbe umuntu akahamba ehlobile ngazo
noma sekuyiyo le nto yomkhuba versus isiko ukuthi umkhuba into yenziwa la ekhaya ayisiko. Isinqala kule yoqala ukhuluma ucimba ngendaba le yokuthi akwazi ukuthi umuntu okhulumayo ephethelela ihlahla kungaba umuntu ongakayenza inhlambululo. Ncanthi umbuzo wakho impendulo yawo uyileyo Dube uyaphenduleka ekutheni kumele ukuthi kungabi umuntu onjalo. And then kule sibili yokuthi kuqaqozipho nakho konke lokho nembonqa konke izinto ezingalezo. Okay, sure ukuthi kwenzelwane. Sohlaza angibuyele lapha mkhaya ngeke ngathi uma ihlahla vele lizophathwa umuntu eningangenelani naye. Oh, he's gone, sorry. Bese zoqhamuka ngoba sekuthiwa sekushoniwe usezongena. Sizokhumbula ukuthi ukuhlukana kwabaphilayo kuyabathinta abaphansi. So wena uma usuzongena uzothinta ihlahla kade ungangeni and kunezinto ozenza zibe zimbi einganeni zomneweni osashona ekubeni uyishisela impepho vele lo msebenzi lo usukufile vele lokho kusuke kuzodala umkhokha ngoba kuzolwa kuqala ubabala ekhaya ukuthi ungena kanjani umne wethu bengangeni la futhi bengakwenza ukuthi usekwenza kanjani mase ngingasekho. So awukwazi ke mfoka Dubu ukuthi umfowenu kade ningakhulumisana naye bese uzomkhulumisa ngoba esefile. Abantu abadala benza indlela kube nempande yenhlambuluko benihlambulule nikhulume uxolise bemxolisele dlule lapho bese ulithinta ke ihlahla uma engekho ozulithinta. Sure, yezwakala. And then le esibili ke yokuqatshula kwelokhuzana kweinkinopho kuyilokho engeke ngakuveza ukuthi kuyimkhuba nje. Inkinopho noziphu nezimbonqo zamacansi ukuthi hayi lele libhonqiwe alingeni akwenzi lutho Sohlaza. Kodwa nje kusuke kuyizinkolelo zokuthi hayi akufanele angene noziphu akufanele angene nezinkinopho kodwa kwenzi lutho. All right. Wozana usijoyena siku 0861596596 umuntu eshone ngesikhali noma ngengozi yini okumele yenziwe and ikuphi la isilahla khona and ikuphi nobungozi bakhona 0861596596. My guest is uMakhosi Mnikati kanye nobaba Mlaba. Siyaqhubeka nansi iquestion evelayo la yokuthi evela kuSibundebele uzothi uma ungazi lapho umuntu eshonele khona kumbe la umphefumulo waphumela khona umlanda kuphi kanjani. Usenza ke iexample yokuthi ufonelwe kwathi usesibhedlela ulimale wacoshwa iambulance wafika esibhedlela esethule. Dinangwe if ngizokuzwa kahle umbuzo ufike esibhedlela esethuli kodwa isin we kwenzeke kho ayaziwa and also futhi ipossibility ukuthi umphefumulo walo umuntu uphumele iphi kwakhona akazi yayibona lona. So it's very important ukuthi kube ukuthi la egcine sefikela khona ngizothi esibhedlela per se because ila thina esifike sathola khona lento izocishifane nala uthola ukuthi khona mhlawumbe umuntu kushonele esibhedlela because in this case usuke kwi scene of the accident esaphila. Yeah, in fact kube ambulance exactly. in either scenario. In that scenario. So obviously once wangena ku ambulance we won't go to ambulance and then say sisiyomkhipha because chances are umphefumulo wakho uphumele kwi ambulance esendleleni esibhedlela. So uzomlanda kanjani? Yabona le nto. So the best bet is la egcine efakwa khona ngizosho ukuthi mhlawumbe la esediagnose khona ukuthi hayi lo muntu is deceased athathwe kayiswe emoshwari yasesibhedlela. That is where soqala inkulumo because you can't be certain. Sure. Ngizothatha uMandla Mzobe from Mthwalume fundisa siyakumukela gagasini. Baba Mthiyane ngiphila. Siyaphila kunjani kwena? Siyaphila uMandla Mzobe Mthwalume. Yes Mzobe. Baba yebo bengithi ngicela ukuzwa ukuthi la ehlahleni njengoba kuhanjwa nalo kulandwa umuntu okusempeleni ikuphi le kumele ligcine khona ihlahla ngoba ngiye ngidukisa ngesikhathi abaye ngiyabona belifaka kulona ibhokisi ihlahla lehle nebhokisi bengicela ukuqalisela lapho ngokomthetho kumele ligcine lihleli ihlahla leli ekusuke kulandwa ngalo umuntu. All right, imake Mandla Ximba Sohlaza ake nguphendule lo mbuzo ngoba into ethanda ukujula ke le kakhulu. Into ngithi ithanda ukujula ingoba abalalela abaningi masingababuza namhlanje ukuthi ihlahla lika gogo wakhe liphi akalazi ihlahla lika mfowenu liphi abalazi izinto lezo
abanibulala ngazo beniqede nya emndenini. Uma umuntu wathola nje ihlahla, that's why umuntu ophethe ihlahla abhekwe futhi agadwe ngisho esemathuneni uyagadwa ukuthi mase kubeka umzimba phansi bese yena yasuka nehlahla lelo ayendlini yangenhla la lifike lihlale khona. Ngenxa ke yokuthi endlini yangenhla amahlahla amaningi agcine selahlekile engaziwa. Liyafakwa lapho enqenqemeni lesibaya noma ufake lapho enqenqemeni lomuzi ukuze isidalwa noma okay, so unqenqema ke would be kwi center not esenteni lapha esithi nje ngasothangweni noma lapha ngase othangweni lesibaya. Yes. Lifakwe khona ukuze umoya walomuntu ungabaleki because kulula ukuthatha umuntu ngoba kade lokhu nimlanda ngehlahla nihamba nimkhulumisa. Once nje umuntu wathola iqabunga, that's why kucoshwa ngisho iqabunga lalento because usezokwazi ukuthi asebenze aphendule lomndeni. Ihlahla nje okubalekile aliyi phansi ethuneni. Ihlahla limele umoya walomuntu. Okugcina jwayelana ukuthi uma umuntu usenimbekile ethuneni akuthi mase khwalele sehambe bonke abantu bengakaqala ukuzoganga abathakathi bayacutha ukuthi makwe waqeda nje ukungcwatshwa bese begijima ke bekwazi ukuthwebula umoya walowo muntu beyomsebenzisa bese ethi umuntu umama nobaba selokhu bahamba angibaphupha akuthi nje mase kukwenziwe konke ntambama tholi nje ikhandlela elimhlophe uhamba uyokhuluma naye asambeni ke manje siye endlini uyothatha umoya wakhe umise endlini ukuze sizobamba lobugebengu babantu. Nazo-ke Mzobo. Ngiyabonga baba Mthiyana. All right, siyabonga nathi. Thank you. Sure. Kunendawo ungayibala ngisho nangamagama oyu drive kuzo uzobantu kuthiwa leyo ndawo high accident zone then bese uzozokuthiwa no ingenxa ukuthi abantu bashonela khona bangalandwa ama families abo. Ikhona le nto ukuthi ngempela okungenziwa kwala process nalama ritual eniwashoyo kumuntu oshonele mhlambe endaweni ethile kunga affecta abantu abaphilayo ngendlela ethi yimbe. Yes. How so? Very much so. Ngizokwenza nje umzekelo omncane ngizalwe endaweni yaseMpophomeni eHowick. Kunendawo mawusuke eHowick uye eMpophomeni. I think ibizwa ngo-Orient Park East lokhunja nje before ye NPP sporting nje ngoba kunedam ngapha ngala iMeet Madam as much as it's a bit far but leli dam ulikhiphela kwiMeet Madam. Logo ngakhula ingozi ezikuleya ndawo specifically such that I remember at some point umphakathi waseMpophomeni made a walk kwakusuka eMpophomeni mhlawumbe it's about if ungaphosisi it's about 8 or 10 kilometers from eMpophomeni to that place. Kwenziwa umkhuleko lapha because even amakholwa abebona ukuthi le ndawo kukhona umoya ongemuhle ola and ingozi eziba kuleya ndawo akubi ingozi ekuzothi nje kushayisana imoto hayi yadonsweni baphila every time kuzoba nengozi lapha yana kudlula imphefumulo ngesihluku esimbi ngalolu hlobo. So uyacabanga ukuthi kungase ngoba phela sengiyisangoma manje ngicabanga. Okay. I know because we may think of mhlawumbe abantu abadlule manje but if we go back to iminyaka ngabo 84 80 bani sisebancane I think lento iqala lapho ngoba ingozi mawuzobuza abazali bethu kuleya ndawo they had always been there. Okay. Now ukubuyela emuva now kufanele mhlawumbe siye kumndeni nomndeni and say kuke kwenzeka yini niyokwenza le ritual ngendlela ephelele because lezi izinto nawu zenza ukuthi labantu uzothola ukuthi bahambile bayongcwatshwa mhlawumbe abanye sebeze benzelwa amadina kanti basahleli lapha sebe community lapha. Sure. Ukuba ke ngi-interview ama mayors ubusuzozwa ke eziqhathulula kulomgwaqo ukuthi no it's a provincial road njoba uphi banibani or uD banibani so asithola ukuthi uhulumeni uyawazi lomgwaqo ukuthi umgwaqo we local municipality noma we district kumbe oka transport. Ukwindaba ekakasini 0861596596 indaba yokudlula komuntu emhlabeni ngesikhali noma ngengozi yini okumele yenziwe nanokuthi mase kwenziwa lokho ke ivalwa kanjani. Ngiyedotela umnikathi kanye ke nobaba uXimba ngithatha wena anonymous nawe eNewcastle ukuyigagaza sawubona. Mthiyana siyaphila njani? Siyaphila lapho ku 107.9. Yes, anonymous. Sure. Mthiyana kulendaba enikuwe nje xoxo kanjalo ngiyayizwa ngendlela engikhule ngayo ngiyayi understand futhi bobabili abavakashi bakho
bayibeka ngendlela nami engikhuliseke ngayo. Nginenkinga yodwa lapho ukuthi kukhona ngifuna ukuzomayelana nalo ihlahla ngosuka kancane nje. Okay. Kwenze ukuthi kushone ubhuti wami omdala kunami. Ekhaya sina indle amahlahla ngenhla amahlahla. Uvumelekile na ukuthi uthiwa ngoba sekushona ubhuti wami okay isikhathi kwenziwa ukuhlambuluka kwenziwa yonke into bese kuthiwa indoda awukhuphe endlini kabhuti wakho le isale leyakho sobona sinika bani bese kuguqunga phela isikhathi sekuthiwa hayi ubani la ekhaya usephupha ukuthi ihlahla likabhuti wami alibuye lisendlini yami lizolala nami endlini yami bekuyindlu yakho ubhuti kuthiwa ngihlale kuyo kulungile kusekhaya lapha kusekwabhuti kusekhaya. Lost. Okay. Okay, yini isolayo? Usola ukuthi ngokusho kwakhe kanjalo ukuthi kumele ahamba endlini le ubhuda ngithi akasekho? Akasekho. So manje yini isolayo ngalo osethi ufikelwe imessage ukuthi kufanele ukuthi ayothatha over indlu kabhuti. Yini isolayo? No, indlu kabhuti ngithathe over. Inkinga yodwa bathi angithathe ihlahla likabhuti endlini engendlela kuhlala khona bonke amahlahla ngibuyise la endlini kabhuti. Le ohlala kuyona wena. Lese ngihlala kuya ngithi kabhuti sengihlala kuyo ngithatha ihlahla endlini engendlela kuhlala khona wonke amahlahla asekhaya. Isuka ngane leli lotho ukuthi libuye la lizolala nami. All right. Okay. Ngayiphikisa namanje ngiyayiphikisa ngalwazi la kodwa namanje ngeke iziyenzeke kusaphila. Ngeke ngoba ngaze ngibone nakwenye indawo. Angikhuliswa kanjalo. Iyodwa nje amahlahla ekhaya lelibuya kanjani zolala nami la. Yeah, no ake sicazeni yabona izinto eqhatha umndeni nje singaba yinto encane. Yeah. Sohlaza umuntu ongasekho uyabona futhi uyezwa futhi uyayikhulumela yena. Umbuzo uzothi ngalesikhathi esenikezwa lendlu bamtshela yena umnikazi wayo ukuthi njengamanje lendlu isizoba yindlu ezohlala lomne wenu. Ngoba njengamanje njengoba sekuthiwa kulandele asimphikisi lo phuphile kodwa uma silanda leli phupho ukuthi liyiqiniso kuyena ngamanye amazwi umnikazi wendlu nesikhwele phela manje nendlu yakhe ukuthi hawu kusakulomuntu ojakaja endlini yami kanjani so vele ukulandwa kwehlahla lize la kunenqindi ezosuka la endlini kubangwe lendlu manje. So ngamanye amazwi kufuna kulandele ukuthi utshelwe kanjani bekusuka phi yena beze kuthi akazongena la endlini kamfowabo kube yindlu yakhe bamcelile lomfowabo ukuthi hayi phela kungabibikho indlu engahlali umuntu egcekeni so umne wenu uzobe kugadela indlu kodwa kungabekwa ngokuphele kuthiwa indlu sengekabani akwazi ukwenzeka kanjalo. Ngicela uku-add futhi lapho ngiyaxolisa. Also kuyenzeka njengobesho nje umne wethu uthola ukuthi lesi sikhwele mhlawumbe esesivuka kubhuti ngoba thina la siqhubeka nento ethi ake sithi leli phupho liqiniso. It's not merely to say kuthiwa kubuya ihlahla exactly but umuntu owumnikazi wendlu ofuna ukuzoziphathela indle yakhe ngoba mhlawumbe kuyibehavior yenu nendlela eniphila ngayo kunezinto mhlawumbe ozenzayo angizusho ukuthi zinjalo ezingahambisani naye ngiyalinganisa. Understand leyo nto ingakho ethi umne wethu kuvuka isikhwele lesi sikhwele sesithi ngcono mina ngizozigade. So it's very important to also notice kufana nokuthi makungadlula ubaba wekhaya ngiyalinganisa God forbid kunezinto ekufanele ngithi mengitshela ingane ngithi ubaba wenu bengeka ayivume lento la endlini. They understand because la kukwakhe le ndlu ngeyakhe nayo biseduzane nenhliziyo yakhe. Now ukuhamba komthetho womnikazi wendlu noma womuzi it's very important. Yes. All right, no, he's gone. All right. Indaba egagasini siyaqhubeka 0861596596 usegagasini and sikhuluma ngendaba yezinto ezenziwayo mangabe kudlula umuntu ngesikhali kumbe ngeaccident. Yeleyo discussion yakho uyibamba kwi-app Gagasi FM uyibuke na kwi-video kwi-YouTube channel yeGagasi ukulandwa komuntu meseshonile yini okumele yenzeke yini okumele siqaphele. Now ngiyafisa ke sihlukanise inhloko nesixhanti here. Ikhona into okuthiwa ispoki. Spoki uke wakhuluma makhosi ngendaba yokuthi khona indawo ezwayo ukuthi kushona abantu kuyona singayilumbanisa naleyo nto la even nakhona phakathi ekhaya nje kuthiwe uyabuya umuntu uyabuya mhlambe kusho ukuthi khona engamenzelanga khona asasiqale kwana edena kube sesizacimba. You can't be exact when it comes to spoki. You can never be exact. One ispoki
sizoqhamuka from ukungenzeki kwayo yonke lento esesikhuluma ngayo. That's number 1. Because if umuntu engalandekanga kahle umkhokho ngavalekanga, yes une impact emndenini, une impact kuyena lo muntu lo sedlulile. Ukhumbula ukuthi uke wathi umne wethu lo muntu lo kwangale akakwazi ukuhlangana nabantu asebadlula ngesizathu sokuthi kwayena uza namanxeba uza. So izini engaba common mhlambe kuthiweke okay kushuthi kuba kwesipoke ke lokho. This show you've heard abantu bethi ke yabona ke ngangizwe ukuthi uyena kuvele kushisa endlini omunye ethi ngimbona ngamehlo edlula. What are the signs zokuthi yisisipoke leso? Izo lezo zinto because abanye bambona umuntu enguye emini kabhana makumnyama kuzoba ingakho uzuthola abantu bathi awaye ngevithakathu umakhosi umnikati hey ufika njengoba enjalo kanti ngifika njengoba nginjalo nje ngizodlulisa umyalezo wento engixakile ngoba nawo amandla opoki awafani. You understand into ngisho khona kwazi noma levels khona kwaziyo ngempela ukuthi athi mengabe engahlalisekanga uzofika ngamaphupho ningezwe afike ngokushisisa endlini ningezwe. You understand into ngisho uthola ukuthi uphushwa ngempela into uthi nokwawona lo yamphakathi ahleli nawo lapha yakulabantu abangalandiwe akahlalisekile so akabuyele azodlulisa imiyalezo kulabantu laba abaphilayo but unfortunately akakwazi ukunithinta ngendlela ngesizathu sani akasaphili kulomhlaba. Okay, sure dina ngiyacimba Sohlaza uma sithinta lesipoke isipoke into esekhona ikhona and ukuthi nje kufuna ukuthi sikwazi ukuhlukanisa ukuthi sibe kuzothi omunye ngivele ngizwe kukhala amabhodo ngale ngingazi ukuthi kwenze njani omunye athi hayi umzwile yini umuntu obengqonqoza la ebusuku so kufuna sikuhlukanise and then uzokhumbula ukuthi kusukela kudala mawukhuluma ngesipokwe akusinto awuthola umuntu othize ukuze uyixoxe isipokwe nje wakumuntu wayethethiswa kuthi hey wena suka la hamba and umuntu osashona and then uzonyamalala but ila ngifuna ukugxila khona okudala kakhulu izipokwe njengamanje basithinta le ndaba yegazi yomuntu ohambe ngegazi uzokhumbula Sohlaza ukuthi ngenxa yokulimala kweinhliziyo uyashona umuntu ahambe emhlabeni athi mayisehambile umuntu emhlabeni bese thina sigijime sithi sifuna ukumcupha sifuna ukumphathisa izinto ezithize sifuna ukumfaka imithi ethize ukuze akwazi ukuthi kwazi ukuyibuyiselela uzokhumbula lo muntu akakangeni njalo emndenini wakubo njengoba umuntu ehamba nje emhlabeni usaya emathongweni so uma seqhamuke emndenini number 1 bazothi abadala uyapi nomuntu omubi la uyapi naleli phungoza nalo la uzongena phi nalo mese ophethe la uma lo muntu esenjalo uzoshona phi Sohlaza uzobuya kwabasemhlabeni ezodala lento ukuthola ukuthi abantu baqotheka kangaka nje ilowa umuntu abamphathisa isikhani noma bamnika umuntu othize uqotha khona la egcekeni so ngihlale ngiadvise abantu musani ukusheshe nicuphe umuntu ingakenziwa inhlambuluko yosuku lesithathu ingakenziwa inhlambuluko yosuku lesikhombisa uma seqedwe lapho umuntu mawusumcupha usehamba kahle manje usehamba nebackup yokuthi sekunabanye abangakubo asehamba nabo ayolwa impi kodwa uma engakahlanjulule engakangena emndenini uhamba yedwa akakhuzwa umuntu uma ebuyele ekhaya akekho umuntu omdala esethi mfana myeke lo uzoqotha kwasana. Do we even need that backup though from Ithonga? Ekutheni well siyamcija ke njengamanje ekutheni yabo mehamba ahambe namandla lama VIP yabo lama VIP amaphoyisa avelile nje enkantolo this so something like that ezobihambe iqothela endleleni uqeda nje kulokusho ukuthi uyabona into eyenza ukuthi sicuphe umuntu medlulile inhliziyo neanger lento yenzeka ikakhulukazi umuntu umedlule mhlawumbe ngesikhali yayizwa lona so ienga yenza ukuthi umuntu athi hayi ngeke kufanele ayilwele yena yabona ayiphinde and then silenze iphutha lokucupha umuntu ngosuku lomfihlo kanti sesilahla lapho sikhanyiso eMarisburg sawubona ngibingelele baba ale nehambeni zakho sikulalela bhuti siyakumukela Gagasini yebo ngithi nami ngingabela nje ukusijika ngolwazi enginalo bengiphikisa ke uma mhlambe kulwazi sihlanu wazana ngazi ukuthi uma umuntu ezivulele noma hambe ngengozi noma ngekhala loyo muntu loyo uma ehambe kanjalo ukakathi maselandiwe akafakwa ngaphakathi egcekeni ngepha wakhelwa umhenqo lengasesangweni bese kutholakala imbuzi ugizwa ngicathu umswane bese kuyinyongo mhlambe namanzi abusiwe mekhona noma yini okufeziswa kulowo muntu uhlanganiswe bese lo muntu eyagezwa vala amanxeba lawa asuke nawo ngoba uma ezongena ngaphakathi ngena ngegazi
ingozi isuke isazoba khona lo muzi ngoba abamvalanga lo muntu ungene ngeqi baze bamgqiba enegazi engavalanga amanxeba bese yatshela ukuthi sicela le ngozi ekwehlekele ingafisehlela kwabangemuva akwesibili uma umuntu mhlambe eqhiwe okay ukuze ucushela ukuthi akahambe abulale laba bambulala umuzi ukuthi uma eseqedile ngalabo uphucwa kanjani isikhali lesasuke efake ngazobhokisini wangcwathwa naso ngoba leso sikhali uyabuya bese ezoqotha ngasekhaya ezoqotha ngasekhaya ubuye afune ngoba ufuna ukuphucwa lesikhali manje akakwazi ukukhuluma ngolimi abazomuzwa bese eqotha ngasekhaya ezinto sikezenze zibe zinhle mayizala kodwa ehambeni kwesikhathi mase seyisijikile thina singabe sisakhuluma ukuthi sisakhumbula ukuthi lenzeka kanjani. All right, sure. Mfethu, thank you for that contribution. Nithini ke my guest? Uyibeka kahle impela Sohlaza kunjengoba nje eyicacisa. So ingakho bengigxila kakhulu ukuthi izinto eziningi nemndeni eminingi ilimele ngalento yokucupha abazi ukuthi silinyazwe indaba yokucupha. You know ukuthi ungawuthintanga nje umuthi uma mina Sohlaza ngilamana nawe sithandana ngeinhliziyo ngaya nje nekhandlela nje ethuneni ngazothi Sohlaza uyabaza bakubulele yenzuku ngaphandle komuthi umoya wethu uma uxhumene na kanjani zizokwenza but ngenxa ukuthi sifuna ukukholelwa entweni eumuthi nasesikhalini azasibamba umuntu na umbuzo agcine ubuza ukuthi lesi sikhali sigcina senze njani sekufanele manje kube nempahla ezohlatshwa manje kuthiwa simphuca ini manje isikhali lesi ekade esiphethe asimazi nalomuntu esimphuca isikhali manje sekufanele sisafe ukuthi simphuca isikhali use right yini yena useyiso yini isidalo ngoba uma sothi simphuca isikhali kanti futhi asefanga still futhi uzophinda alwe nathi sizomphuca isikhali ngoba phela manje useyimpisi manje ushakwasani ngezinto ezenzeke kuyena. Siyabonga Sikhanyiso. Yebo ngiyabonga. All right, i-conversation yethu namhlanje on indaba ekakasini sikhuluma ngendaba yokuthi umuntu edlule ngengozi noma ngesikhali ivalwa kanjani leyo nto. Ngiyakubona Dinango ufuna ukuthatha something? Yes, ngiyaxolisa mlaba. Ebengifuna ukukueda ilento ethi kubalekile futhi ukuthi ngalesikhathi sisene enga. Singathathi noma yipi advice when it comes to ukucupha. Ngoba kudala abantu babephathiswa inhlamvu zesibhamu umuntu aphathisa umbese and I've had cases where umuntu ethi ngiyamphupha lo muntu usedubula mina in only to find ukuthi kwesinye isikhathi ingavalwa lo mkhokha njengoba ubhuti kade esho ngokuthi mhlambe kuthunyelwa isilwane sekusefiwe kwenziwa konke kanti mhlambe sekufanele mhlambe umuntu ekuzonywe akhishwe lento ngoba indlela esesimjike wayiyona lento ayiphethe isifike la kwayena usefana nomkhovu because simphathise into yokuthi yena the best thing angayenza right now ku revenge usengagcine revenge ukuthi ngayangabanga na igwinya they understand lento engishoyo so it's very because ikhona imithi kukhona ukukhuluma zikhona izinto ongazenza uthola ukuthi uyazenza without ukufaka into eyisikhali libeni nomuntu. Ngizofunda ke le tweet le evela kumshazi ithi nakho ukulanda umuntu ngehlahla kuyingozi inkulumo kumele iqonde ngoba kuyothiwa kukhona imidliwa la ekhaya kanti yiyo eyanamathela kwihlahla. Uke wayithinta la uza kwethe eduze ukuthi umuntu okhuluma ehlahleni nomuntu uyabona nje ungakhuluma ngokuphimisela kodwa uma inhliziyo yakho ingekho kulomsebenzi na kanjani lo msebenzi esiwenzayo awukho so uke wayithinta uza kwethu ukuthi umuntu okhuluma ehlahleni akakhuluma into eqondile into kuyiyona yona ukuze siyofika nomuntu nomphefumulo right. All right, it's 1950. You are on Kakasi FM. Ngithatha uThemba from Mtuba kaSomkhele. Sawubona Themba? Hey, so uyaphila baba? Yaphila mfethu sekakasini njengamanje. Mfethu yazi ngiyalalela nje ngoba nikhuluma I think isekwenzeka ama incident ayi2 ekhaya afana la ukuhlola ngabantu ngengozi ne. Into engayi-understand la lento yesilwane ngiyakhumbula nje ukuqala washona umfowethu wafakwa gcotshwa isikhumba kuvalwa ingozi right yaphinda futhi ingozi kwanengozi esile futhi ngayibuza ukuthi kade ayivalekile yini ukuqala ngoba phela kwathiwa kuvalwa ingozi ngalento yilwane yabo eyangiphatha kabuhlungu ngabona kubanjwa imbuzi ifakwe emanzini ibulawe iqisa ikhanda kuthiwa kuvalwa ingozi yaphinda futhi kwenzeka enye into so sengiyayibuza ukuthi
if uyadivala engozi ikuyiphi lapho confirm account ivala ngempela no or it's not guaranteed ukuthi sizovaleka like ngempela thing. Ubona ngani ukuthi lo msebenzi ube successful or njoba nakho kuphinda kulokwenzekile alright mlaba Sohlaza bengizothi kulento sike sayiveza ukuthi umuntu uyagezwa ngaphandle ukuthi simgeza amanxeba naleli gazi kodwa kunendaba yomkhokha so ngamanye amazwi kufuna sibuke kulomuntu oshone eqaleni ukuthi lento isuka kuphi ivaleke kulokho oqalekile singajase sithi thina sigeza lo siyavala ibisuke phi kuyena ngoba izoqhubeka uma singakayithola ingqikithi nomnyombo ukuthi kusuke phi kuze kulimala umuntu. Yes. So in this instance nje le family izokwenza njani ke manje ngoba phela sikwenze kwaze kwaba twice. Kukuthi ke phela Sohlaza nakho sesahlola nje into ebhekele khona sekufuneka umuntu ozojula alandelele ukuthi lento isukapi ukuze ibe kanje bese banendlela yokuthi ivaleke bese kubhekwa labantu ababili manje abashonile uyabona ngoba uma ethi kuhambe lo kuhamba lo kune percentage ephezulu ukuthi labantu sebeyalandana manje so akubukakale labantu bobabili ukuthi bakuphi bamkanjani and then kuze bese kuvalwa lento ukuthi ingabusaqhubeka. Alright. Indaba ekakasini 0861596596 your take on this matter. Ngizofunda ke nama comments akho again ku page Indaba with Alex. My guest udokotela umnikazi Dlomo kanye ke nobaba Umlaba. Sikhuluma ngendaba le yengozi ukuthi mayenzekile ivalwa kanjani ubungozi bokuthi ingozi ingavalwa nakho lokho is part of a conversation. Alright, ngikumthandeni wakaduma now from Elothen empendle. Sabona mthandeni? Yebo njani baba? Siyaphela kunjani kuwena usekakasini siyakubingelela? Cha ngibonge ithuba baba la bengicela ukubuza mina ukuthi mhlambe umuntu othe njengabikanga kugula wavesana meswashona mhlambe lowo muntu uthathwa njani nomuntu ohambe njengokujwayelekile noma mhlambe kunemicimbi ethile kufanele yenziwe. Okay. Yeah. Okay, Makhosi? Yes, la sinento ethi ingozi because akukho gazi kuye noma isihluku esenzekile ukuze ahlukane nempilo yakhe ithatha njenga nokushona okujwayelekile not unless nizoya mhlawumbe kumuntu ohlolayo ebese esho ukuthi mhlawumbe kukhona into edale ukudlula kwakhe yilapho ke yobese nicebisa khona ukuthi nihamba kanjani ekutheni asizakale noma umphefumulo wakhe mebonile ukuthi awuhlalisekanga then an advise from there ukuthi nihamba kanjani kodwa kulokhu sikhuluma into ukuthi mekube nesihluku la umuntu eshone ngokuphuma kwegazi emzimbeni wakhe leyo nto yenziwa kanjani. Sure. Ngikhola ukuthi uyaphenduleka bhuti. Then uthandeka on Facebook uzothi kuya ngokuthi nina kuleyo family nikholelwa kwini. Mina my late mom bamtshela ngomlomo ukuthi akagoduka ekhaya yophumula khona. Then month later sageza senza inhlambuluko asikaze nje sibe nenkinga. It's been 4 years now. Sure. Ngithatha umhlonishwa wamazibuko Mnambithi. Sabona umhlonishwa? Yebo bhuti Alex njani? Hayi sikhona mfethu uphakathi egagasini manje. Yebo bengisacela ukubuza nakuthiwa umuntu uhambe isikhathi spam. Sibona ezinye indawo makuthiwa nangu siyafihla bese kuqiniswa ke ibhamu ukuthi lo kuyinto ekhona kangakanani. Mina njengami nje ngiyayihlaba. Utheni Ximba? Uqinisile uyihlaba kufanele Sohlaza. Uma sizobamba isiqi nesithunzi sekhaya anikwazi ukuthi ningaqhumisa isibhamu phezulu kwabanikazi bekhaya. Kodwa ke phela ngenxa yokuthi sekuyisikhathi samanje sekuyinto eyenziwayo sike sibone ngisho amabhokisi Sohlaza ethelwa ngisho ngotshwala kuthiwa ubephuza lo muntu beza abanye bezoqwebha imese kuthiwa hayi ubegwazana lo muntu lo so into eyifana nalezo nabo abantu kusekuyizinkolelo zokuthi siyamjabulisa ngento abekade yenza esaphila kodwa uma ungayibukisisa njengesiqi sesintu akukuhle ukuthi kuzosuka nje indoda yakomunye umuzi izodubula nje umbayimbayi phakathi kwekhaya and imvamisa singcwabe emathuneni asekhaya kunobaba la kunomkhulu la kushona undodana ngesibhamu siyasha isibhamu sisha phekwakhe umkhulu phekwakhe ubaba wala ekhaya so lento kube ngazuthi manje nasethongweni ngathi into nje emnandi shuthi sekuyinto emnandi le shuthi ayiqhubeke yenzeke ngoba imnandi.
Sure. Ayisiya amanye ama-topic eqhamuka Xemba Dinangwe ukuthi ngenyanga sizofuneka sikhuluma ngendaba ye-cremation ukuthi isintu sithini ngayo wala sizoya kuyona. In fact siyawathatha wona ama-comments from you mlaleli ungakwazi nawe ukuthi wathumele khona la nje as you watch this ku YouTube ungabhala khona noma email indaba@gagasi995.co.za. We've come to the end of the show. I hope khona ukufundile ke from this and sisangaphinda sisha part 2 wakhona makuthi mhlambe khona la ubona ukuthi sisale khona. Inamba yakho ke Dr. Mnikathi utholakala kanjani? Yes, ngitholakala eMaritzburg endaweni yase-Willowfontein. Ngitholakala ku-074 051 4679. Ngicela ukuyiphinda 074 051 4679. Siyabonga kakhulu ube nathi thina. Thank you. Baba Mlaba. Siyabonga Mtubatuba eThekwini naseGoli inombolo zethu u076 492 111 076 492 111 esibili 063 702 1026. Siyabonga kakhulu ke kuma guest ethu umakhosi Mlaba kanye umakhosi Dinangwe kanye ke noXemba uMlaba. Thanks to the production team led by Mr. Spalele Nzuza and uQ Eskunseko Madlala. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to Ali. Oh, Indaba, talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.